Sawubona makhosi. Njalo nkosazana. Ngiyaphila makhosi ngezwe kwende. Ya kuyaphileka nkosazana. Ngiyakusiza ngani nkosazana? Nginenkinga la makhosi. Mawuya lasento zami zosanda zingihambile. Okay, ngiyakuzwa ke nkosazana. Manje ufuna senze njani? Ngizohlola la makhosi ukuthi ngabe lezi inkinga lezi zenziwa yini. Okay, kulungile ke nkosazana. Ngizokunikeza nasi iswasho. Uzophuza nasi iswasho. Bese kuwa lesi sibuko sothando. Ngilalele nkosazana. Makhosi. Uza nasi iswasho bese kuwa nasi sibuko sothando. Ungabuke eceleni buka sona nje. Nkosazana uboneni leso sibuko sothando? Ngibone indoda eminyama eyifihlile. Yathini indoda? Ethe umaqonda nami useseduze. Hayi ke nkosazana, impendulo zakho zonke zileli kulamazwi ashiwe le ndoda. Kodwa khona into esho ile ndoda engixakayo. Ithini le ndoda nkosazana? Uthe angigada abangani bami. Manje mina umngani wami oyedwa. Hayi, kulungile ke nkosazana. Impendulo zakho zileli wona wonke lamazwi adeshiwe le ndoda. Shuthi ke nkosazana usuyolalela amazwi ale ndoda le. Ngiyathemba ukuthi ungilalele futhi nkosazana. Makhosi. Hayi, usuyokhanyisa ke njengoba wazi nawe esikhondleni ukuthi kuyakhanyiswa nkosazana. Makhosi. Oh, Hawu, nayi inkosana yami. Ma. Ngaze ngajabula ukubona. Naphila ma. Ngiyaphila. Baba. Awungotana. Bana wami. Yaphila kodwa ngotana. Baba ke ncane. Akuhle mophela ngotana. Ya, sengiyabona. Ngiyathemba ukuthi uphathe kahle pha ukufuna khona. Ya, baba uphathe kahle. Noma bekunzima nje. And sonalo ulwazi lonele ukuthi uphatha kanjani na isizwe sakini. Hayi, sengilungele baba, sengiqeqeshe ngokwanele ukuthi sengaba inkosi. Ungathakhi notana. Yebo. Senze isikhathi esifanele. Kodwa ukuze uphathe notana, kumele uthule umfazi. Umfazi baba. Kunjalo nje notana ngitshela. Mina baba ngisasemncane ukuthi ngathola umfazi manje. And angamboni umuntu ofanele mina le ndawo. Uyisiko notana lokho. Uyisiko esakhulela kulo futhi esiphinde sifele kulo. Ngoba nje ifumela ngisifa. Mina akusala umunye angene enyathelweni. Uqinisile ubaba wakho ndodana. Kumele uthole umfazi. Uma kuwukuthi ene wena awakamboni, ikhona into okwaziyo lapha abadladla enhle. Ngiyathemba ukuthi uyangivunyoka ukuthi Kanti hayi ukuthi baba kumele ngizikhethele mina umuntu engifunayo. Notani, akumelanga nje uthathe noma yini noma ngubani nawo wala endaweni. Kumele uthathe umuntu ogcina isikhothweni somtekile. Wena ndodana kumele uqine isibili. Ulalele ubaba wakho ukuthi uthini. Khululeka nje ndodana, ungabibikho ukuzokuphatha kahle. Konke nje sizokulungisa ngohlelo. Kodwa awuzukuganwa noma ubani. Kumele uganwe kukhethwe into okwazi ezofanela wena. Kunjalo, njalo. Ngiyathemba ukuthi uyezwa. And lokhu kumele ukwenze notani. Ukuze kugcina ukuthi umhlaba wakithi unganyamalala. Kunjalo nje. Kodwa mngani, khathele uphezela nawe manje. Hey bo, kahle wena manje bangasa wakha manje le plane ngizothatha.
Hayibo zamani indlela ngeke. Hayibo ayikho enye indlela phela wena usho kahle ngokwakini ni right namathanki yonke into nje mina kumele ngiwakhile manje. Qoma indoda enemali khona uzophuma lokho kuhlupheko nakho. Imali umzali wakho ngibe nayo yonke lento enayo waqoma indoda enemali. Lutho phela ekhaya nakini akufani. Hayi ngeke phoza mfethu. Ngeke ase ngiyabona ngidayisa ngothando lwami. Umzimba wami for ukuthola yonke into. Hayibo yabo manje soqoma indoda enemali uzoba nayo yonke into uzophuma kulokho kuhlupheka. Oqala nje ufundile. Mina kodwa ngikwazi kwenza ngamane ngihlale ngihluphekela. Hayibo yingakho ngenze hlezi ihlupheka kini. Uyabona ngamane ngihlale nginjena ngingalalutho kunokuthi kathi ngiyaba sengiforce into enemali. Ngoba ngifuna yonke into ngaphethe yonke into uzozenzekela mase kunesikhathi sakhe. Yazona awukho entweni. Ngeke nje futhi uzuphume lokho kuhlupheka. Ngamane ngihlale ngihlupheka. Awuyonto okusiza wena sala kanjani ngamane ngisale nginje. Angisakwazi ntombazana. Hayi ngikhona. Ngiyabonga. Avakashelwa uwe. Namhlanje kwenze njani phela? Ayi, asisakwazi ekhaya. Kunenkinga yini mangivakashile? Ngoba phela uyazi wena ukuthi yini esihlanganisile. Sihlanganiswa ngamabhizinisi. Ngiyakubona nje uphethe namaphepha. Engabe kusayinwani ke namhlanje noma ngifundiswa ini? Uyazi nje ukuthi kumele ngikulethele le document uyibuke mase uyasayina. Document. Ya, ngisazoke ngithi ukuyibuka le document. Awutshele mina. Ngizule phela kuthiwa ibuyile indodana yakho. Zile kuthiwa ibuyile koqeqesho lokukhosi. Kunjalo ujabule? Angijabule kanje. Ubuyile umfana wami. Ibuyile inkosana yami. Ngendlela engijabule ngayo ave sekhulile. Hayi kufanele phela ukade ahamba lo muntu. Yabo nje ukhulile uqeqeshiwe manje kusalento eyodwa manje oyini. Yini manje le? Hayi phela angithi sekumele manje abe nomakoti ukuze phela meke tuba kwakhe athole phela umuntu ozoba inkosi ozophatha isizwe futhi onomfazi. Hayi ungakhathazeki. Ukuzwa inhlelo zokuthi athole umakoti. Kungekudala nje lapha kwami bobe kukekizwa. Awusho. Nje ukuthi kube sekikizwa nje. Manje usemtholini uyahlekisana nako phela uyafika. Cha, bakakamtholi. Umfana wami uyena ozoyibhekela umuntu amthandayo. Hayi yazi asenze manje. Ngaze usufuna ukuthini phezulu kwamaqhinga manje. Yabona amaqhinga. Ya. Angini mina nawe siyazana vele. Ya. Noma kuthiwa siyaqhubeka futhi khona okunye ukwazana ukukhona ngaphezulu. Ngeke kube inkinga. Ngilalela. Yini ungaveli umfana wakho angabe sayeke ukubheka kakhulu. Phela nami la ekhaya nginembali yawo uyayibona nje ehlayibuka la. Ngiyakuzwa impela. Ya. Muhle impela ingane yakho. Kodwa inkosana wami kumele singamxini ayikhethele umuntu amthandayo. Hayi mawakhe. Angithi labantwana bazalwa yithini? Ithina sibatshela ukuthi abenzeni. Manje wena uzohlulwa yini ukuthi utshele undodana wakho ukuthi nangu undodakazi walapha na kaDladla. Ngizofika ekhaya ke ngikhulume nobaba wakhe. Mase uyafika wena nendodakazi wakho. Hayi suka. Hayi uthi uzokhuluma lapha nomyeni wakho wena uyakwazi umntobotobo angithi. Angithi phela ngizofika. Lusakazi dali ngoma zothando. Oh no. Ngikhumbula isibonono sami. Ngoba ngithi nje ngokufi nje kungani ngibona ingelo siphambi kwami. Udinga ukusiza? Yebo ngangisiza. Ngokuthi ngifake inhlizweni yakho nje kuphela. Ungubani ke wena usufuna ufake inhliziyo nje?
igama nguNtuthu ungihambamba. Ngabe inkosazane yakababa. Oh, kanti wena nkosana. Bengingasakubona. Ngizothi inkosazane yakababa Sibongo. Nginguneliso wasithola. Uneliso wasithola, Job amatshana. Athi kuphathisa ibhakede. Hayibo, bakathi bona abantu phathisa intombazane njengami ibhakede. Angindabona abantu mina ngenzile bona abantu. Hey, nkosana. Hawu. Kanjalo nje. Noma inamba. Awu, Mtakazi. Awubuye uzohlala sithi baba. Yebo baba. Ube suzwile ngale ndodana le proposal labankosi le qeqesho lekhosi sisebuye. Oh, shindodana yakambambi. Kwenzakaleni ngayo baba? Hayi sibuyile ke manje. Ibuyile njengoba ibuyile ngizwile ngathi benza amalungiselelo ukuthi iqale phela ithola unkosikazi. Hayi baba, qiniseka nteshayo. Hawu, qinisile. Manje ndodakazi bengifisa ukuthi nawe inkosazana yami uyodlisa satshanyana lapha ukuze phela inkosi le nomndodana inkosi bezobona wena njengomalukazana wale kula macebo. Phela mina kumele sizame ngayo yonke indlela ukuthi thina la ekhaya nomnotho wenkosi siyahlangana. Siphinde sihlupheke lapha. Manje siyenza kanjani leyo nto leyo? Hayi dedela igazi wena. Sobona siza njani sixhumana naye umakoti lapha wenkosi. Esibambisene naye la kwezomsebenzi. Hey baba, ngathi uyazi. Phela kade ngayithanda inkosi, ngayithanda sakhulu. Hayi, ngizwa kahle ndodakazi. Shuthi konke kuzohamba kahle ngithembe. Asithembe kanjani, ngaze ngajabula indaba ezinhle phela lezi ngizwa engiqeda ukuzizwa manje. Ngisayilungiselele. Sasungezela nenkomshetiwe ndodakazi. Yebo baba. Baba, Nkosikazi. ngaze ngajabula indodana yethu ibuyile namhlanje ekhaya. Ey, Jophine nkosikazi. Phela abanye ababuye ukwendawo zabo. Ngijabula ubuye ephilile. Uyambona usekhule kangakanani. Sekuyindoda manje nkosikazi. Semela thola umfazi manje. Qinisile baba. Wathula kangaka inkosana. Usucabangile ngokuthatha umfazi. Baba, mama, ngoba bengishilo ukuthi akekho umuntu ebengisambonile kule ndawo fanele mina. Lutando. Kumele uthathe umfazi. Isikhathi sihambile manje. Unini sakubezele. Manje mele thola umfazi manje. Ngokuthi uyabona ukuthi iminyaka seyihambile. Sengashona nanina manje. If mina ngishona ngibona sana neliso zakithi. Thatha umfazi Lutando. Kodwa baba, angikwazi Kodwa kwathwani? angikwazi baba ukushada nomuntu engamthandi. Lutando kanti nekubheka. Baba, angikwazi ukuthi nomuntu engamthandayo. Mina ukhona umuntu engimthandayo. Intombazane yakasithole. Asithole kephi? Uyayazi? Angiyazi baba. Akasithole kephi into baba. Phesheya komfula duze nakagomeni. Lutando. Baba, Akumele uthathe noma yini into zamagcini ngambamba. Lutando mele uthathe intombi into oyofika iyovusa isizwe sakithi. baba, angithandeli isimangalo. Mina ngithanda ngothanda. Wazini ngothando wena? Baba, nizungikhethela ukuthi mina kumele ngithande bani. Lutando ngeke ulalele ukushona. Baba, Wamphanga wena ngikulalele wena. baba, mina ngeke ngizekhethele ukuthi kumele ngithande bani. Wazini wena ngothando? Ha! Lendlela ngathi ayixeshe kangaka. Sanibonani. Hawu. Dlala ndoda amadoda. Yebo ninjani ndaba ezitha? Hawu, siyaphila, siyaphila. Ngahlala lapha phansi. Hayi. Awu, kwenze njani namhlanje savakashela wena? Hayi Ndlovukazi nawe ndaba ezitha. Akukubi. Ngithi anginivayishele mayelana
nodaba lwalezi ingane sizalayo. Ziphi iy'ngane? Sishona phela le ndodana yala ekhaya kanye nendodakazi yami uSinenhlanhla. Hayi bo, sebayathandana yini? Hayi, angeke ngisho kanjalo. Kepha kukubona kwami njengehlela umuntu osekhulile ukuthi thina singabantu abasebenzayo niyazi futhi la endaweni sinomhlaba othe xaxa impela. Nje mangathiwa umntwana wami ushada nomntwana wenkosi. Na kanjani kuzofana nokuthi umhlaba wawadladla usuwumhlaba wakombamba. Nkosikazi. Uyambona ukudlala lo. Udlala unobuhlakani, indoda engayothemba. If ubukisisa lo hlelazi nalo liyasebenza yilona. Indodakazi kadlala ayigane lo mfana la kithi kwambamba. Khona uzogcina umhlaba wakithi ogcina isizwe sakithi sikhuselekile. Unocabanga nkosikazi. Hayi asishadise lezi ngane. Hayi. Phela Ukuze nathi ngoba uhlanganiswa kwamabhizinisi. Hlanganiswa amabhizinisi asishadise lezi ngane. Akukho sizokunqaba. Dlala mhlonithu. Wamkelekile nanina nayikhaya. bandaba. Ngiyasithanda isinqumo sokuthathileyo nokuhlangana uthathileyo for unakekela ntoni umnotho wakithi. Indaba ezitha hayi kubonga mina ndaba ezitha. Kubonga mina ndaba ezitha. Ndaba sibonga ndaba ezitha. Mkhulu wami. Sibonga indlovukazi. Yebo sesolungisa-ke silungisele usuku lomshado lwey'ngane zethu ukuze kuzobuya konke nomhlaba wethu. Yebo. Nkosikazi, animkhiphe mnumzana lo. Angadliwa izinja. Phela indoda engayothemba le. Kulungile lapho. Hayi bantu Thuku wena la. Ya yini? Hayi bo angisakwazi ukhuleka ngaka. Uba wena. Hayi bo mina usine walapha kadladla umama ngosomabhizinisi futhi ekhasi nemali. Usekhohlile singagubisi Hayi bo phela kade ngagcina usukhuleka ngaka. Ya kufana ukuzama nje. Hayi bo phela ngizwe kusasa inkosikazi ngabe iqiniso lelo? Ya iqiniso kodwa bengamboni umuntu engimthandayo. Hayi bo kanjani manje ngoba phela uyabona ukuthi mina nawe singafanelana. Wenzani manje? Hawu Thuku singafanelana mina nawe uyabona la endaweni nje akekho umuntu ongafanelana naye ngaphandle kwami. Ngathi kuzomela ngihambe manje ngishaya isikhathi ha. Hawu kanjani manje? Hayi bye bye. Ndodakazi. Wabuka kumunca nje yini sebekwenzeni? Ngithi babile nkosana yakhona. Awu. Iseyenzeni manje inkosana? Ngihlangane nawe namhlanje baba endleleni. Ayingibhekwa ngibheka. Mawucabanga baba nje, mawungibuka, ngimuhle kodwa. Hayi mntanami, yabona wena. Umuhle nazo zonke izingane zale ndawo. Yini ozicabanga lona? Hayi baba inkosana ayingithandi. Hayi, khohlwa inkosana. Inkosana nje iya esibhedlela, iyasibhudela. Maduze nje izobizwa ngawo. Khuluma. Wasiba nesiqiniseko esingaka baba. Wena izwa lokho ukuthi ngithi mina inkosana maduze izobizwa ngawo. Okunye nokunye shiyele kumina uyihle. Ngizolungisa. Ngiyakuzwa baba masho njalo. Yabona ke wena into ongangenzela nje. Ukuthi hamba uye ngale endlini yakho. Yokhetha nje into ozoba muhle ngayo khipha ubhozo. Ngoba phela indlovukazi isimemile lapho ithi asibone namhla kusihlwa. Namhla kusihlwa? Yeah. Ithe ifuna phela ukubona umalukazana wakwathi. Hayi ngizokwenza njalo, kanti uzokwenza njalo uThuthu. Ake. Hayi phela angithi lolu hlelo lokuthi asimeme ukuthi wena noNtuthu loyo nibe nesikhathi nithi ukwazana kangcono. Hayi ngiyabona. Yeah, mntana ngangiphoxa mntana. Hayi khuleka baba uphethe mina la. Nawe uyangazi nje ukuthi sawulungisa baba. Hayi, wenze njalo.
Senzani umbila. Senzani umbila. Senzani umbila. Sawubona. Udayisa umbila namhlanje. Yebo bhuti. Wow, wazothamba mnandi. Ngiyabonga. Nginethemba ukuthi mnandi ngoba dwenziwa wena. Hayi. Umalini? Uthandani. Ngipha wona lo thusi. Manje ngathi ngizoshintsha bhuti. Hayi no khule ngathi wena ngosebenzisa ngcono because mina ngodinga kakhulu. Noma ngiyabonga. Manje nkosazana ngoba isiphinde yahlangana nje. Keze kube nini lokho ngibalekela. Kanti nkosana udingani? Mina ngidinga umoya wakho nosando lakho. Inhliziyo yakho nje cha. Kodwa mina nkosana ngifanele kuzama nomuntu wasebukhosini. Ayikho lento eshoyo. Zibuka ukuthi umuhle kanjani. Hayi. Kwenze njani? Mina nkosana akufanele uzona umuntu ophuma ebukhosini. Angiphume ngasho emzini ocebile. Akusho lutho lokho. Ayikho lento leyo. Abantu bala endaweni ngeke bayibona le ndlela wena ucabanga ngayo. Musu kucabangela abantu. Nkosana sicela ukuhamba. Isazophinda ibonana kodwa. Amadoda hawu ungahlala phani ndlovukaza. Awu, sengathi usufika njalo la ekhaya. Uze nani ke namhlanje? Hawu phela la ekhaya mina angani sengingafika noma nini phela sesizokanselana. Bakhuluma ngani baba? Uyamazi ngithi usineki lo. Mhlambe usineki lo. Ya baba ngiyamazi. Uyena ke thina nonyoko ethathe isinqumo ukuthi uyena ushada nani. Kanjani baba? Ngasho nje ngathi ngizozikhethela mina umuntu engimthandayo. Fana wami, sesiside isikhathi. Sikunikile. Uzama. Shuthi yehlule. Hayi baba, akwazi kwenziwa lokho baba. Fana wami, Mina baba usekhona umuntu engimthandayo baba. Cha mfana wami. Usine wakadala. Uyena ofanele ukuhamba emagcikeni la ekhaya. Uyena ozoshada la ebukhosini. Ngoba nje sihlangane namabhizinisi, uyena umuntu ofanelekile la ekhaya. Ngoba sizosimama nakusizo namabhizinisi. Hayi, mama, mina ukhona umuntu bese ngikhethele yena ukuthi ngizoshada naye. uthu. Ngawe sine, ngicela space kaningi. Ngesikhulume njengabantu abadala. Sengathi umntwana wenu unekhanda liqinile nje. Hayi khuleka dlala, khuleka. Uzomkhana ethande engathandi. Okwamanje nje kuthi usagxashelwa ikhanda nje. Oh hayi, kuyoba kuhle phela manginjalo ngoba niyazi ukuthi yini imindeni omibili engayihlomula uma ngathiwa lezingane ziyashadana. Okanye lokho mangenzeki. Awusho ukuthi nina nje nizosala nalesiqeshana seni sendawo kodwa nibe neyinkosi. Hayi khuleka. Owenzela nje ngesifiso zakho. Yonke izama ngendlela. Khuleka dlala. Umfana wethu waziwa yithini? Sizokhuluma nawe konke kuzokwenzeka shade ingane yakho. Akuzwakele nje khulumile inkosi uzwakele. Ngoba shuthi niyakwazi ukulungela hayi sibonge. Siyabonga. Bongathina. Indaba esithi. Hayi, manje sho njalo. Themba thina. Ukuthi mfethu indaba ungavumelani nabazali lento abayishoyo ukuthi kumele sishade. Hayi bosini. Nawe yayizi into eshiwa abazali ukuthi ayikho right. Hawu kodwa nje mina ngiyakuthanda Ntuthuko. Hayi, uwazi kahle ukuthi umuntu engimthandayo mina sini. Hayi bo uthandana noba ngoba wena uyafika ubuye kwaqeqeshwa nje. Hayi bosini, ikhona into yazi mina bese ngitholile engithandayo. Ubani loyo? Hayi bosini. Usumthole nini? Hayi, ukhona. Hawu Ntuthuko boss awungibhengishe ungibheka. Ngibuke. Lalela sini. Ungalaleli abazali. Bewenza into ebhedayo ngenkanda. Hawu Ntuthuko. Cela sishade phela. Angikwazi ushada nawe, ukhona umuntu engimthandayo mina. Kanjani manje? Uyabona mina nawe singafanele ngakini ngimubini. Cha, ngisho kanjalo. Hawu Ntuthuko.
Cela sishade phela. Hayi sinihawu manje. Hawu Ntuthuko, buya phela. Mkhizi, unini awutshela ukuthi ubusa inkomo zami lapho? Ngibhekezele mbeke isikhathi sini. Unini akunika isikhathi? Into ondoyenza msifika kwami lapho nofuna ukugxotha endane kababa. Ngithi kuwe, ungapheli uthuma ngene lasekhaya inkomo esibayeni. Thank ejileke lapho. Baba, Hey mfazi, ngisacela wehlisa umoya. Ngiyasikhuluma indaba yale ngane. Engafuni ukuthatha le ngane yabadlali. nkosikazi. Ayikhuluma ke ngiba hey. Umfana lapha egcineni mina egcine emthathile umfulo ngengane intombazana yenza umfazi. Yebo baba kunjalo. Fanele ayithathe le ngane ukuze kuzobuya nomhlaba wethu. Ungenjalo nje wenze lo umhlaba oba wamkhulu othatha bolidebe likhanye la. Babezitha, le ngane ngathi nekhanda eqinile. Hayi, yeke bekumi konke lokho. Ngithetha nomfana. Kumele sibuyise lo mhlaba wethu. Umhlaba ngombamba, umhlaba kumele uphelele kombamba. Angeke nje ngivumele umhlaba wamkhulu uthathwe njengabanye abantu. Uqinisile baba. Kuhle lokho makubo. Kunjani nkosikazi? Hawu manje nkosana awushoke. Indaba ukhethe mina kubantu bazana nemangaka la ndaweni. Ingoba uyihlukile wena. Awufani namanye amantombazana. Yebo wahlala ngami nje ufike ngani? Hluke kakhulu wena. Nenhliziyo enhle, alifuthi unothando. Igolide nje kumina. Ngiflashisa. Hayi bo kwenzakalani la? Kwenzakalani la? Khona lapha snack. Ngangeke into ngicabanga ukuthi ngibona ukuthi kwenzakalani la kunina nobabini. Kwenza njani? Ukhombisa ukuthi ngabe inkosana bisihamba. Inkosana izoshada mina. Kanjani? Bangazi-ke mina. Hayi umshado wethu usisatuza. Angikwazi mina lokho. Hayi bo kanjani manje waphela nawe uyalazi udaba. Ngenza isilima nemabili. Mina nenkosana sizoshada maduze. Kodwa nina nibhizinesi lento eniyenzayo la. Ushada bani? Soshada bazobe sebehlelelile nje usuku. Athi ngishilo. Angikwazi mina lokho ukhuluma ngakho. Hayi bo uyaphi wena? Ngiyahamba. Senesilima ngihamba lento elilambayo le. Nkosana, kwenzakalani? Thatha khona lelisi. Ufunani? Nkosana, manje mina nawe soshada. Soshada into engeke yenzeke loyo. Nkosana kodwa mina ngiyakuthanda nje. Wenzani? Hawu ngiyakuthanda nje. Kanti hayi bo singafanelana. Ntuthuko, uyaphi manje? Ntuthuko. Baba, ngikuphathele indaba ezimnandi. Hey, thoba la masale bantu likhulume Ntuthuko. Yebo. Hey mfana wami manje, isikhathi esiyalile. Umuntu sengashona naleni. Kumele uthathe umfazi. Yebo baba, ngiyezwa. Ya. Khona ukuze ifamily yakwambamba izoqhubeka ikhulu. Thatha umfazi. Yebo. Ngiyabonga nkosikazi. Ngiyabonga. Kodwa baba, emini kwazi ukuthi mina ngithanda intokazi yakasithole. Mfana wami, Yebo. asekho isikhathi salokho manje. Manje kumele uthathe indodakazi yakwadlala. Baba, ngizokwenza lokho ngoba ngicela ukulokhu ngizisa umsindo la ekhaya ninkulumo. Ngizokwenza lokho baba. Wona ke manje ukhulumise kwendoda. Ngiyathenga ukuthi noma ukuzoqhenya ngokuzolizwa indaba lezo. Kodwa baba emele ukwazi ukuthi mina ngithanda indodakazi yakasithole. Kulungile ngizishada yona le yakadlala. Mfana wami, khohlwa indaba ndodakazi yakasithole. Cabangela umhlaba wakhe nokhokho kwakho. Ifuthatha nje le mfana kasithole ndodakazi yakasithole. Ifana ngithi loshabalala. Wena nje thatha indodakazi kule kwadlala. Hayi, kulungile baba. Ngiyabonga. Yebo. Ngisacela ubaba abambe iphanga. Ngiyabonga nkosikazi. Sawubona mngani. Ufuna ngena qongile la ekhaya? Mngani, bese ngizoxolisa. Bengingaziphemisi ngiyatshela noNtuthuko. Ziningi ngabe inkinga engibhekene nazo ukuthi senganakana nawe? Hawu mngani izinto lezo nkinga mhlawumbe engasiza nje. Oh, usufuna ukuphinde ungibetray futhi? Hawu mngani ngisho kanjalo leyo nto.
cela ungiphumele ekhaya. Awukahle mina nini manje. Nelisi, cela ungiphumele ekhaya. Ungaphinde futhi ucela usizo lwami. Mngani userious? Nelisa, ngithe phuma lekhaya. Phuma ungaphinde ubuye la. Hayibona lixoki. R10 umbila. Ngathi abantu bathenga lapha. Sawubona. Ya ntuthu. Usacotha ngombili. Ngidini imali yakho. Hawu sewenze njani manje? Wena ngixabana senomngane wami. Ayikho into yenziwa phakathi kwami nomngane wakho. Wena ngiyabona ukuthi ngicabanga ukuthi ngoba lakho phuma endeni yocobile inkosana. Uyasenza noma yini la kuthini? Uzithathe noma ufunayo angenalo mina ndlela. Ayikho lento le ikhaya bafuna ukushadisa noSiningi inkani. Ayikho lento ngicela ungithembe. Angangimthandi uSiningi ngithanda wena mina. Shema, ngifisela inhlahla nomshado wakho. Hawu Nelisi. Subuyile futhi inkosazana ngakusiza ngani-ke manje na futhi? Makhosi lento yakho ngathi ayisebenzi. Yindaba manje nayo ayisebenzi kanjani le? Makhosi sekuledi isikhathi eside kabi and angimtholi umuntu engifunayo. Nalo bese ngithembele ukuthi ukhona naye siphinde waphetha. Nkosazana bekezela. Ungajahi. Iswasho sami sidinga ukuthi ubekezele. Njengoba kuphuzisa iswasho ngathi buka naso isibuko sothanda nje. Kusamele ulinde. Uze kuphenduleke impendulo zakho. Ngeke siphenduleke khona manje. Hayi makhosi mina ngiyethemba into yakho. Bekezela nkosazana kuzolunga khona manje. Hayi futhi ngizolinda ngizokulenda isikhathi esincane nje. Linda nkosazana ukulinda akazobulala umuntu. Makhosi. Linda nje nkosazana uzokujaha. Suyahamba kahle nkosazana. Kamba kanjani? Hamba kahle ngisakwazi. Angisakwazi nayo kahle bethi iyagcinana. Bese ngiyazamela nami ukuthi nginakumbila phela. Hayi futhi ngishawa amazinyo futhi ngasembileni. Athi ngeke abantu bakini phela. Hayi okay yazi ukuthi ngamasenyana. Manje usho-ke mfethu ungibizeleni vele lapha. Phela ngifuna usizo lwakho. Sizo lami onjengani nje mfethu. Yebo kuthiwa ngathi uyingozi lezi zinto lezi ze-technology. Manje ngiyathemba. Ngiyazamazama nje mfethu akukho ukuthini yabo. Wena manje. Ngiyakutshela. Manje ngifuna usize kabi. Ngifuna lento le yokurekhoda abantu mebekhuluma. Okay mfethu lento oyidinga mfethu ihlukene kabili iyindlela ezimbili yabo. Khona lo ifaka emzimbeni khona le oyifaka endlini. So wena ufuna yiphi-ke lapha? Ngifuna le kuzobalula. Akuzobalula kule yasendlini. Ngifuna le ufaka endlini. Yokufaka endlini. Nami kaze umuphi umqondo. Kodwa yazini unenhlanhla ngoba into engihlezi ngiyiphethe la le yabo lona. Okwamanje ungabamba le. Yabo? Isathiswa njani yona? Awufike uyivule nje ukhiphe lokho okungamagqamuzi onguthi okuphakathi then uzobe usukushutheka-ke emakhona mhlawumbe noma iseyimbalini noma kumavasi kuzwa ukuthi wena uzoyifaka lapha yabo. Yeah. Ayi umbila wakho futhi ngabe ngiyawuthenga uma ngishaya amazinyo njengoba ngishiye eqaleni yabo. Ngizokubamba. Awuyazi nayo kodwa. Kodwa ngicela nje. Awuseyikusizile nje. Okay, ngiyabonga. Hayi ngizokubona ne? Shap. Kunjani mnganami? Ufunani na manje la? Mnganami ngisazobhepha kade ngagcina. Ngakutshela ukuthi asekudinga empilweni yami lokho uzongibangela isicefe la. Hayi awukahle wena. Sizasixabanisa umfana nakhona ufike usengafika nethina sikade sazwana. Hayi ngeke wena ukhomisisa wena ngibale iqiniso. Ngakho ngisekudinga nje empilweni yami.
Hayi mngani ubona manje singishintshele. Selakufikela ntuthuko ususinenge ngamazi-ke nje manje indaba kathi. Cela ngiphumele ekhaya. Hawu kahle. Ungixabanise into engekho. Cela ngiphumele ekhaya. Cela ngiphumele ekhaya. Ngisakudinga ukuthi ube la ekhaya wena. Ngisakudinga la ekhaya. Ngisakudinga la ekhaya Nelisi. Kahle Sile. Asisebona abangani. Wena ufuna ukukhishwa ngezinto nje la ekhaya. Cela ngiphumele ekhaya. Phuma. Phuma la ekhaya. Phuma. Phuma. Ayibo angidlali Nelisi. Ayangijwayela lona. Ayangijwayela. Yebo baba. Ngoba ngisiniyazana nje noNeliswa. Ayibo, awuyazi indaba engaka. Ngabafica bezama uqalana lapha emfuleni nenkosana. Hawu. Usho ukuthi inkosana njengoba ibilokhu uthi ayikufuni nje ibiyenziwa uNeliswa lo mbhedane lo. Yebo baba, angazi ukuthi uNelisi uyidliseni inkosana ngoba hayi ayingibheki ngisho ungibheka mina andibhlungu leyo nto baba. Hayi kanti yona ndodakazi Felidede lo moya nje ndodakazi. Ngeke kusavimba lo usuku lakho lomshado yezwa ngoba sebelikhiphile vele usuku. Hayibo, uqinisile baba? Hawu. Ugcine vumile intuthuko? Hawu ndodakazi uvumile ndodakazi. Waphela ngithi abazali bakhe bakhulume naye. Wagcina ebuyelwa ingqondo. Manje usuku lomshado ke baba lu kanjani lumise kanjani? Hayi usuku lomshado bathi likuyo lempela sonto siya kuyo. Hayi indaba ezinhleke lezi indaba ezimnandi. Engaze ngajabula kusaye lokho koNelisi. Ngaze ngajabula. Hayi bo baba. Indaba ezimnandi impela lezo. Manje hayi kade ngila engadini. So la engadini nje kade ngiyothi kuhlawule lapha ngibheke izitshalo zami sezinjani. Hayi ngiyabona baba ukuthi ubesenza nangekhanda. So qalile ukudelela wena. Ungangezela noma nje itiyana nje. Baba uyathanda itiye. Hayi kancane nje itiye. Kodwa phela ke hayi ngizowenzela ngoba ngifikele nendaba ezimnandi. Yazi mina kunento enongibheka. Ekuhambeni kwami ngiyabona isikhathi eside ngamina. Kodwa manje impilo esiyiphilayo angi-understand. Mhlawumbe wena ungakwazi ukuthi ungichazele. Yena inzima kana. Yabo ngathi sana kuhamba. Uma ngisakhumbula ukuthi umama umshiya vele impilo yakhe icizile. So kwasashiwo ngasho umama wathi ngaphinde inyanga ngasishiya kana. Kwafika umnqandi sizonhlabisa. Wena sizofuna mama. Ngifike sangazwa nakho zo kungenawo. Wase eyahamba ngisala ngayela nje isikole. Sengisibhisa ukudayisa umbila. Mawuthi umbila uthengwanga. Yala kancane. Yo. Kwaze wabuhlungu. Kodwa into engisizelayo ngikwazi ukuthi every time uma ngilala qale ngicabanga ngawo ukuthi ngilala. Ngibuyisa wonke ama-page ngibona ngihlangana nawe. Ngiyakthanda mina Nelisi. Futhi ngifuna ukwazi lokho. Yikho ukuthi ekhaya bayangiphupha ukuthi ngishade nesimo. Bangishadisa ngekhaya. Angimthandi nje. Mina ngithanda wena. Nginey'fiso ezinhle for wena. Nkosana ngiyathanda. Kodwa-ke futhi sizathu esinquma sakho sokuthi ufundele ephesipakini unokufundela uthando lethu. Imali into engayisho. Kodwa sizagcina uxoxa namhlanje. Ukuze umngane wami ngingamphatha kabi. Ngihle ukubona sikhuluma kanje. Noma ngithanda ukuthi ngixabana nesimo. Ngifisa inhlanhla emshadweni wakho. Hawu ndodakazi. Wabuke ungeneme nje. Bakwenzeni ke namhlanje? Ngizojabula kanjani babe kubeni inkosana ikubeka ngokusobala ukuthi ayingifuni. Hawu. Akubalekile ukuthi inkosana izikufune, okubalekile ukuthi nje nina nizoshada.
Ayi mina baba sengicabanga nokuyeka nalowo mshado. Ngizojabula kanjani emshadweni ekubeni ngizoshada nomuntu ongangifuni kanje? Hayi, okubalekile ndodakazi yiloko okuzokwenzeka uma senishadile nje. Yini ezokwenzeka baba? Hleleni. Hayi, yabona mntanami, lana mina ngicabangela wena ukuthi ushade usondelane lapha nenkosana. Into ekumele yenzekile. Ukuze kuzoba njani? Ngoba inkosana phela yini ifuna iseduze nayo. Hayi, yabona ndodakazi awusho. Wena awufuni nje ukubiza ngendlovukazi ngelinye ilanga. Ngiyafisa baba kodwa hayi ngale ndlela. Kwenzeka ngayo. Buka-ke mina ngicabangela wena la. Yabona-ke wena uma usushade nenkosana uzobe usungondlovukazi. Inhloso mntanami ukuthi thina nathi njengabantu bakodlala sizoba nesithunzi nathi emphakathini. Mase siyakwazi ukuthi nathi sibe nezwi la kule ndawo sihlala kuyo. Ngiyakuzwa baba. Yeah. Futhi yabona wena uma ushada usondelana nenkosi angithi. Uma usondelana nenkosi sobe sesiyayisusa endleleni ukuze kuphathe wena. Futhi amandla azobe sela ekhaya udlala. Uzokwenza kanjani yonke le nto le? Hayi mntanami, dedela kumina wena. Ubaba unendlela yokuyenza. Oh, ufuna ukubulala abakwambamba. Thina bese siphatha yonke into yabo. Hawu. Ngoba uyifunda ivaliwe nje mntanami. Basakufundiselane uthisha bakhe esikoleni. Ya kunjalo mntana. Hawu baba shothi iqhinga elihle ke lelo. Yabo uma ibe kanjalo, hayi ijuli kakhulu. Hayi ijulile. Nami sengathi ngiyadedeleka uvalo. Ndodakazi yami, uyabona wena. Yebo. Hayi kulungile. Shonelisa mfethu. Hathola njani? Hayi ngikhona mfethu. Kwenze njani ke manje? Ngifuna konke futhi zona futhi. Futhi Phela la yava sokhadi. Ngahamba ngagcina ngifakile manje. Sefuna ilanda. pho mina ngihlangana laphi ke lapho kuyilandeni kwakho la voice record. Mfethu wena uzongisiza la. Ufuna ukuthi ungilandele. Wi-Fi kanjani wena la voice record ungeke usakwazi ukuthi uphinde Nawo nemibuzo eminingi. Futhi uyazi ukuthi ngiyaphuthuma. Phela futhi ngayifaka lesa sikhathi ngisavumelekile ukungena ngana manje ngihamba safuna uma ngibona. Neliswa. Ngizongena kanjani khona lapho ke kimi nathi? Kuleka nginayo plan. Khuluma phela. Angithi wena vele uqhapheshe lezigilisi. Yeah. Uzongena lapho ngathi ufonelile khona ukufonelile uyokhanda ugesi. Then mase uyathatha ilanto ngayifaka le ndlela vele nesikhopi sagesi. Uzofika kube ngathi uyalungisa igesi. Easy. Kodwa neliswa mfethu uyakhumbula nase high school mfethu. Wanje incwadi kwagaxela mina. Nawe Manje ugaxela mina futhi. Hawu kahle. Okay, ngizobona. Sibe kanjalo ngizobona. Okwamanje ngicela ngithi shuye ekhaya sizoyilungisa. Senza kusheshela ngiyaphuthuma. Okay. Ayo kodwa mfethu. Okahle. Ngithani? Ba, Usifa kanjani njengoba kusaka njena kwisuku lakho olukhulu, usuku lomshado? hayi baba, ngizizwa ngekho right. Hayi khuleka nodani. Khuleka. Konke kuzohamba kahle. And kusasa kulapho uzokundoda ngokupheleleyo. Indoda ngosiko lakithi, kumele ishade ithole inkosikazi. And akugcini lapho. Inendaba ezimnandi mfana wami mfowethu. Zithini lezo ndaba? Kusasa nje emva komshado ngiyehla esikhundleni mfana wami. Ukwehla kwami esikhundleni njena, isihlalo ngisinika wena ngokusemthethweni. Kunothi usale nje unakekela isizwe sakini kunye nefamily labantu bakampama. Ngempela baba. Kunjalo mfana wami. Lokho nje ngikwenza nje kuba ngifuna ukubonga ngendlela okwazi ngayo unilalela ukushoya futhi wakwazi nonakekela umhlaba wakini. Ocabangeli wethu ucabangeke kunye nesizwe sakithi sombamba. Hayi ngaze ngakujabulela lokho baba. Ngijabula mina mfana wami. Mfana wami ngiyathenga ukuthi noma uyakuqhenya ngesenzo sakho esisenzile. Ya ngiyezwa baba. Ngiyabonga baba kakhulu. Bonga mina ngindodana. Madoda. Hey, ngiyatshela wena. Hey. Khosa kiye man. Hey. Ho, khosazana. Wajala ngaka yini kwenze njani manje baba?
Usukhohliwe yini? Kwenza kunani? Kusasa phela usuku olukhulu ziyawushaya. Oh, sengiyakhumbula umshado. Eh. Bongakhohlwa kanjani ukuthi ukhulu kangaka? Ngakhohlwa kanjani? Ngiyakubuka nje uthanda ukushesha ukhohle. Hey, kukuthi phela baba nginovalo. Akuyona into encane lezokwenzeka. Hayi nkosazana. Beka phansi uvalo nkosazana. Yabona lento le izoba nje. Lolu uzobona nawe. Akuyona into enzima. Hayi khona ngiyajabulisa uzofika usuku la kusasa. Impela kumele jabule. Awenze kanje. Abangifuna indaba lokubanjezelwa isikhathi lento eniyenzayo nina abantu besifazane. Awube uyopakisha manje. Upakisha izinto phela esofika sigqoke bese sifikile lapha na emshadweni kusasa. Uvunule nje kahle ukuze sihambe kahle kusenesikhathi. Oh, so hamba sigqokele impahla zethu nje ejwayelekile bese sishintsha phambili. Ya phela nkosazana asikwazi ukusuka la siye lapha yazi sigqoke into zethu singazi Facebook dust lana. Khona labantu sebelokhu behambe befuna bebuka impahla zethu behalela la. Ake ngihambe ngiyolungisa ke baba. Hayi siza mina ngane yabo. Hey. Siyawushaya kusasa. Nani manje afuna ukukholekha into esizongena ukuthi Konko. Yena. Uka. Yebo unjani ndoda madoda? Sanibona njani futhi? Hayi siyaphila. Hayi siyaphila nathi. Yebo ngakusiza. Yebo futhi igama nguThulani ngiqhamuka ka-Eskom. Ngizothola kunenkinga kagesi lekhaya kumele ngizoyibheka. Agesi. Impela futhi aminjalo. Hayi ayikho inkinga kagesi lekhaya. Ubalo ubindawo kagesi. Hayi nami ngidinge nje inkampani yaka-Eskom lapha bathi kungene imessage. Nami ngicabanga ukuthi i-address yiyo le angidwanga impela yona ukuthi kumele ngize khona. Address ithi la ekhaya. Impela lekhaya. Ithi ufugesi la ekhaya. Yebo. Hayi. Yazi mina ngikaze ngiyibika indaba yogesi nani. Angikhumbuli futhi ukhona ugesi ofile la ekhaya. Uthasa khona lo. Hayi ngingazi-ke bhuti wami kodwa mina ngithi ngiyaba ka-Eskom impela bengicela ukuthi kube khona okuncane engikwenzayo ukuze phela ngizohamba ngifaka bodwa ngifikile la ekhaya. Oh hayi. Mawuthi kubikwe la ekhaya impela ukuthi indaba kagesi. Awubheke khona nelinye igumbo ozokuthola ngalena. Elinontombazanyana ngiyasola uyobika indaba zogesi. Hayi bhuti wami ngizobhekela impela ngizosho ukuthi nje ngushiya ukhaya. Hayi mnumzane. Iyakana namhlanje inkosana yami. Kwakuhle kwethu. Nkosikazi, Baba, uyabona umshado namhlanje ngifuna kube yindumezulu. Phela mfana wami lo. hawu, ekuseni kangaka uyaphi? Umshado ungakaqali. Nelisa, ubewa yini la? Ngiyosiza wena nomndeni wakho la ekhaya mfethu. Ukaze ukuthini manje ngalokho kushona? Usisiza ngani? Uthu ubani lo? Yena nkosazane baba ebese ngiplanile ukuthi ngizoshada yona. Lilalela. Yabona ke wena uma usoshade nenkosana uzobe usuka ndlovukazi. Inhloso mntanami ukuthi thina nathi njengabantu bakodladla sizoba nesithunzi nathi emphakathini yabo. Mase siyakwazi ukuthi nathi sibe nezwi la kule ndawo sihlala kuyo. Ngiyakuzwa baba. Yeah. And yabona wena uma ushada uzosondelana nenkosi angithi. Uma usondelana nenkosi sobe sesiyayisusa endleleni
ukuze kuphathe wena. Futhi amandla azobe sela ekhaya kodlala. Uzokwenza kanjani yonke le nto leyo? Hayi mntanami. Dedela kumina wena. Ubaba unendlela yokuyenza lento. Oh, ufuna ukubulala abakwambamba. Thina bese siphatha yonke into yabo. Hawu. Ngoba uyifunda ivaliwe nje mntanami. Basakufundiselane uthisha bakhe esikoleni. Ya kunjalo mntanami. Hawu baba, shothi iqhinga elihle ke lelo. Yabo uma ibe kanjalo, hayi ijule kakhulu. Hawu, udladla ukhohlakala kangaka. Hawu. Ufuna ukusibulala? Ngasho kodwa baba ngathi ayilungile le ntombazane le. Hayi mfana wami, uzomela umise lo mshado le. Awusekho umshado. Kumele uhambe kuzo zonke izigodi la endaweni. Ubatshela ukuthi umshado awusekho. Akasihlale indoda la. Kuzomela badingiswe ke kuleli. Ngiyethemba ngaka le ndoda nkosikazi. Pho baba kuzokwenzakala nini mfana? Mfana wami, angisazi. Phela ihlazo le. Kuzomela lo mshado. Ukuhleke nje sidaba. Omele uhambe wathi umshado awusekho. Lo mshado mase uhlele phansi, uhlele kabusha. Phela umuntu ese wafa la. Ezofela umhlaba wakithi. Ukuba nemali le ndoda lena angathi ucabanga ukuthi uyini. Umhlaba wakithi. Bathule kangaka la ekhaya. Hayibo, ngabe umshado usuhlehlile? Iyamazi kodwa azama ukuthi sibone ngale ndlela. Surprise babayi. Asasi. Akwangazi wangajwayelekanga lokho. Hawu. Sikhulekile ebukhosini. Hawu. Ebukhosini. Hayibo, Ntuthu, ufuna lo la? Unesibindi sokumbuza ufuna la ekhaya. Ngathi kwababa wakho usathana uqobo. Yona mfana, awukade amazwi wakho. Dala amankinga. Kwenze njani la? Mina. Ufuna ukungibulala? Uthatha umngane wami emabhizinisini kade ufuna ukungibulala? Usuyangidida ke manje na. Kwenze njani? Ufuna ukungibulala wena? Usuyangidida ke manje mlingane wami. Ngingakubulala kanjani? Angithi ufuna ukungibulala ngoba ufuna ukuthatha bonke ubukhosi bethu. Asiyazi lo nto thina. Ndodakazi. Wadlalele lanto lena ngayo yonke lento lenza. Baba, kwenzakalani la? Sobelana nenkosi. Sobe sesiyisuse endleleni ukuze kuphathe. Futhi amandla azobe sela ekhaya kodlala. Uyabona ukuthi ufuna ukungibulala? Uyintsha Neliso. Ufika lapha ekhaya wenza ngayo uzongivashela futhi uzoxolisa kanti uzorecorda. Bengivele ngazi isikhonto phekwayo. Bengeke nje ufike usuku lilandelela inkosana yona ingakufuni. Buwazi kahle ukuthi inkosana ithanda mina. Hayibo kahleni wena umngane oyifake la. Sekwanele. Nina nje nobabili. Ifanele ngisijezele isenzo senu lesimbi ngento lesimkhosini. Abahambe ba. Uhlamba la kangaka ombamba. Labezethu. Thina singodlala. Wehlamini othathe lapho bobo thini ngabo. Sisimoya labezethu. Thina singodlala uyazi sinegalelo Dlamini elikhulu kanjani emphakathini. Ye wena mfana. Wehlamini Ukhuluma nabantu abadala. Mamela labezethu. Thina singodlala labezethu. Uyazi negalelo elikhulu kanjani emphakathini. Sinomnotho futhi sinamabhizinisi esiwenzile. Asinandaba nomnotho wakho. Ufuna ukungibulala? wena wena ndoda Lesikhohlakali sengane yakho hambani. ukuba nemali ukwenza utshela ukuthi uyinkosi ayona inkosi la yimini inkosi la Okubi ke indaba ezitha. Asilinda. Asambe baba. Hey, wena. Hamba. Thatha ubaba wakho hambe. Hambani. Asambe. Hambani. Kini wena Siyaxolisa mfana wami. Okungakulaleli. kanti ikhululeka mama
ebengizama ukwenza bewukuvikela isizwe sakithi nje kuphela. Kodwa le ndoda itshela ukuthi uba nemali izosiphatha lezo nyakithi. Kanti kithi ngesizwe la. Mina ngijabulisa ukuthi nje sesibabuveza ukuthi babantu kanjani. Sasiyabonga-ke mntanami, sibonga wena ngoba besingeke sazi yonke lento. Ayinankinga. Ingakho nje mama ngangimkhethile, ingoba ngangibonile ukuthi uhlaniphile, kanti futhi-ke ngiyamthanda. Ufanele mfana wami ukuba inkosi. Uyinkosi ehlakaniphile. Nami ngiyakuthanda futhi. Siyabonga ngani yami nakuwena. Umfana wami ukhethe ingane ehlakaniphile onengqondo. Uzomele inkosikazi. Asheshe bashade kusasa okusa. Yebo. And kushada wena nje. Mina ngehle esikhundleni akwenze ngishilo. Wena uzobusa izwe lakini. Ngoba ngibonile ngokuhlala. Uyakwazi usicabangela isizwe sakini. Ngiyabonga mfana wami. Ngiyabonga wena ndodakazi. Yebo.